Ngiyagcokama Mthandeni kwaManxele uyintsha Mthandeni uhluleka ukubonga mfowethu sikuvotane kangaka mfowethu uzositshala ngama-2K ama-2K abantu abagijima notira abathi njengamanje uMaskanda sofuna hlobo sikhathele uhambe siye emabhishi ngengoma zamabhinqa uzotshela ukuthi wena uzobonga bona awuyintsha Mthandeni kusho mina mfowethu umfoka Mthitho Ngcwele uyintsha Mthandeni uyintsha uhluleka ukubonga mfowethu man Ake ngihlazila kunento ethi umhlaba uyahlonishwa ohlonipha uhloniphe ngishuhlanya ngisho intuthwane yabo ungizwe mina ngiyamhlonipha ungizwe is something else ungizwe inkulumo yakhe ifuna ube nesiphiwo sokulalela funa uthathe lokho okudingayo lokho ongakudingi ukuyekelela kanjalo ngoba enkulumeni kangizwe ngeke uhlala ungayitholi into educative noma informative like ungizwe umbele ogwansile kahle urich ngamanye ama luningi ulwazi ongalithola nangomlando yabona mayesuthi kahle engeze ukuba bias ngiyakutshela inkosi impela ufunda izinto eziningi kungizwe nezisuke eziphuma lapha yabona enkulumeni kangizwe khona into engiyitholile nje namhlanje le yenhlangano neqembu ukuhlukanisa lezo zinto lezo ukuthi yini yayisuka phi kanjani leyo nto leyo nale ndaba yokuqaba yamaqaba ukuthi igama leqaba ukuthi lisuka yabona uyayihlahlela inkulumo nomlando naku kade khuluma ngomhla ka22 January ngo1879 ngempi lena lapho khona uZulu ayenqoba khona amangisi nomlando ukuthi yonke lento isukaphi yini into eyayenza ukuthi amangisi elwe kangaka noZulu ngoba ayesehlulekile ukucolonize uZulu ngenkolo iChristianity leyo abethe abantu kumele ukuthi bakholwe kuyona so kwase seyibamba like kuningi kakhulu and into engiyithandile ukuthi akusimina ngedwa kuphela kwabonela umthandeni ukuthi waba nephutha enkulumeni yakhe naye ukushilo wathi nelengqele liyopha ulimi ukuyenzakala lishelele kumthandeni nakhona kwenzakala one the same thing and into le umthandeni obekade kumele ukuthi ayi-admit kubantu engaxolisi ngoba phela uxolisa kangaxolisi xolisile obekade kangaxolisi wathi nasho ukuthi uyohlezi exolisa njalo yabo uku-admit ukuthi cha kushelela ulimi la ngani zakwethu nani nelengqele liyopha akekho umuntu ongawenza amaphutha kuningi kakhulu ngizinto akhulume ngazo ezibalekile nezisemqoka eziphathelene nezwe nomlando wakaZulu nomAfrika nje kuningi kakhulu whenever uzolalela live kangizwe uzowulalela nje ube sober ungakuthathi ngiyakubona lokho kunyaka suke ezisanganela khona uthathe lokho kubhekane nawe noma lokho okubona ukuthi kuyi-information entsha mina ngiyakholelwa kakhulu ekulaleleni ke ngoba I believe ukuthi ukusebenza kahle komqondo womuntu each and every day ufuna ube na something new osuke uzoyifunda sikhathi leso umuntu kakalahla kungizwe emdala esasemsakazweni wayenamagalela amahle kabi ngisho izibongo zabantu ababalekile abasemqoka zamakhosi nani ngakulandela ngisho ilentozana izibongo hayi ukuthi into azobe ifunda phansi izibongo zikaMqalo wendlela nenkolo yonke obuNazaretha nani akudonsele emuva umthathu umbe ngapha kuyipolitiki umbe ngapha emlandweni wakaZulu akhuphuke nawe aze ukubeka lapho okumele ukuthi ube khona uma ufuna futhi ukuthi ekweluleka uzokweluleka futhi ngendlela ephilayo hayi lokwala kwa social media lokho kubiza abantu ngeyishiphi nani yonke into le yiyo lento sometimes egcina lahlisa but kuthi kunjalo ke esakhuluma into ebalekile izinto ezibalekile bese uba nale genge amaskandi iya comment ithi mina ngijaha ukuthi uPaul ngodaba likaMthatha lapho kukhulunywa izinto ezibalekile ezisemqoka yabona abantu bafethu but ungizwe something else kudala into ngayisho ngathi you can undermine ungizwe at your own peril.